Sihlezi phansi kungasaveli i-poster, sesitsheliwe basana. He's a friend, he's a man of God, a brother. Unonkosikazi nabantwana, ufike nonkosikazi nendodakazi yakhe eyodwa. Nje bekushiwo ukuthi ngaze abafundisi izindlu, zobe ngichaza ngesami later on. Nayo yinhle. So ke siyambonga uNkulunkulu, is a leader ebandla lakithi elise-Port Shepstone, Thy Will Ministries. We are always honored to have you, Prophet kaNkulunkulu. So thank you for coming and we welcome you. Asishayele izandla ey'nkulu, sishayele uProphet Samuel. Singahlala phansi bazalwane. Ma ngithathe lethuba ngihloniphe ubaba uBishop nomama wakwakhe Bishop, ngenhlonipho enkulu ngiyabulisa umfundisi wale ekhaya uDlamini nonkosikazi wakhe, naye ngiyabulisa. Ngicela ningibongele kubona ukuthi nibashale izandla ukuthi bangimele. Ngicela ukuba ngihloniphe abefundisi bonke abakhona. I see a number of pastors, kodwa kuyodwa ngimbalula uncanana ngoba wasekhaya, ngisho ukuthi ncanana ngiyakubingelela nasegameni lemali oluqoqile. Yazi umuntu alibeke ivesi, ufisa ngathi yazi ungamcela yolibeka esontweni lakho le. Siyabonga kakhulu, amen. UNhleko nonkosikazi wakhe bakhona, into zalana ngeke uzinake, uvele urelax, ngibeka phansi igazi. Siyabonga enhleko, ngiyajabula ukubona nomama wasekhaya egameni lenkosi, amen. Oh yes, nengane yabo, amen. Angikwazi ungakubingeleli mhlongo phambi kwami, ngaba ngihlonipha ube ku-front seat, yabona bangisabisa ngawo kanti ngizoshumayela nomuntu uzoshumayela uhlehle ngesihlalo, ukushumayela uhlehle ngesihlalo. Mayibonga inkosi. Bazane bami, I came with my wife and my daughter. Ucelile ukuthi athi shelele kamsimanga, sinento nje ihlukile sonke, kusuka kuyena lo phambili kuze kuyofika enzansi. Indodakazi wami ngithe methu athi, "Can I excuse myself, ngizoyilalela inkonzo ngisemontweni?" Ngathi, "Khululeka, ubaba wakho vese oshumayela." Siyaphuma-ke, ngathi abamvulela i-BM le. Uqala phumulethu wena. Angahlala laphaya ngikhululeke. Mayibonga inkosi. Ohleka uma ngisahlekisa ngoba uzoba mumbi kakhulu uma usukhala. Lokuloku uhlimile nje uzobe ihoho uma usukhala. Hleka manje kusahlekeke. Hebrews chapter 11. I want to pick it up from verses number 6 for the sake, from verses number 5 so that we understand the context of verses number 6. I'm going to use three translations: Amplified, Passion Translation, and Good News. I want us to note the statements engizokwakhela phezu kwazo. Mayibonga inkosi. Bazalwane, masiye phambili, sizohlangane Naye kufa Nanka amavesi esizothandazela kuwona. Amplified Translation says, "By faith that pleased God, Enoch was caught up and taken to heaven so that he would not have a glimpse of death. And he was not found because God had taken him. For even before he was taken to heaven, he received a testimony, still on record, that he had walked with God and pleased him." The Good News put it this way: "It was by faith that kept Enoch from dying. Instead, he was taken up to God, and nobody could find him because God had taken him up." The scripture says that before Enoch was taken up, he had pleased God. Verse 6: No one can please God without faith. For whoever comes to God must believe, must have faith that God exists and rewards those who seek him. Last translation, Passion Translation, TPT. Faith translated Enoch from this life, and he was taken up to heaven. He never had an experience of death. He just disappeared from the world because God promoted him. For before he was translated to heaven realm, his life had become pleasure to God. Verse 6. And without faith living within us, it will be impossible to please God. For we come to God in faith, knowing that he is real and that he rewards the faith of those who patiently seek him. Masithandaze. Baba osezulwini, siyabonga that you are with us by your Spirit and that you will minister to us. Sesiyazi ngeke siphume sifana la. Your word will transform our minds, your word will equip us, your word will empower us. And out of everything, you shall be glorified. In Jesus' name, amen. Bazalwane bami, ngifuna nje sibuke nje lama point alapha ku Hebrews wonke, siwabeke kulomusho othi, "And without faith it is impossible to please God." But I want us to take it from Passion Translation, yona ethi, "Without faith living within us, it will be impossible to please God." Without faith living within us, it will be impossible to please God. There is an error eyenziwa ama-translators lawa azama ukufaka isiZulu singathi siyezwakala kangconywana. Lesi Zulu lithi elangempela, ngaphandle kokukholwa awunakho ukumthokozisa uNkulunkulu. Bese isiZulu samanje sithi ngaphandle kokukholwa kunzima ukumthokozisa uNkulunkulu. Lokunzima u-wrong, ngoba ukunzima implies that you are trying. So ngeke sithi zame ekukholweni. For without faith it is impossible, it cannot, it's impossible, ngeke kwenzakala. That you can try, but in the absence of faith ngeke umthokozise uNkulunkulu. So you come to faith and God is pleased with you. That's what I'm going to discuss with you. Ayibonge Nkosi. Ngifuna ngihloniphe abefundisi basesontweni, njengakhohlwa ukuthi bakhona la, umfundisi Nene, umfundisi Butsotetsi, and members of our church who are here. Amen. Faith is not a feeling. Faith is not a positive thinking. Faith is not one of the options that we have in the kingdom of God. Faith is a principle for living. Boka Jesu is either usekukholweni noma usengakholweni. Awukwazi ukuba neutral uthi ngizobona ukuthi ngiwela ngalaphi. It's either uyakholwa noma awukholwa. Khona kuboka Jesu awudingi ukuthi uze uye ngaphandle, ngoba kuyenzeka ube khona ukhonze kodwa ungakholwa, ngoba ukukhonza cannot be amount to faith. Mangiphinde, ngoba ukukhonza akufanele sithi ngokukhonza kwakho bese sithi usuyakholwa. Ukukhonza ku-possible in the absence of faith. Right, bazali bami? So ke kaMsindisi is noma uyakhonza, kuyenzeka ube ukhona ukukhonza kodwa ukholo ungenawo. Ibe worse musu ukukhonzisa ukholo lungekho. Amen. Ukhona usisi wayekhonza la esontweni la Jesu, wafika wathi kuJesu, "Ubona Nkosi bokhona ngawo umnawethu angafanga." Wathi uJesu kuyena uzovuka. Wathi usisi okhonza kaJesu, "Hayi, ngiyazi uyovuka ngomhla wokuphela." UJesu waxakeka ukuthi usho kanjani kimina ukuthi namanje engakucela kubaba uzongenzela, uma sengiphendula kuyinamanje bese ungisa kwikusasa. Ni right kodwa? Usisi lo uthi kuJesu, uma bokhona umnawethu ungakafani, bese kodwa namanje okucelayo ubaba ngakwenzela, bese uJesu anamathele kunamanje, athi uzovuka. Lo sisasuke kunamanje ajombele kwi-future, athi uyovuka ngomhla wokuphela. Abona ukuthi uJesu bengithi ngikhuluma nekholo, kanti ngikhuluma nesazi seBhayibheli in the absence of faith, ngoba ukuthi uyalazi akusho usuyalikholwa. Uma uke walazi walikholwa, you become, because ukholo luqala lunqaba ube ne-information that you are not. Ukholo luvala i-distance between wena neBhayibheli, so that obuka iBhayibheli bese susa amehlo kuba ngathi usafunda iBhayibheli mebuka wena. You become a reality of the written scrolls. Ukholo luthi lokho okubhaliwe yiba yikho, so that ofundayo engaqonda abuke wena bothi ikhona lento ebhaliwe. Iphutha ube namavesi wonke ekhaya kodwa ungabi nabomi. The error I have seen in the house of the Lord, especially nina enivuthayo, ukwazi wonke amavesi eningesiwona. Awubi yiwona ngoba uwazi, uba yiwona ngoba uwakholwa lo waziyo. Hayibo. Ngicela nithi amen endlini. So faith is not a feeling. Lebo i-amount to how you feel and call it faith. Faith is not positive thinking. Faith is not one of the options. Faith is a must. That is why sibizwa ngamakholwa, because kufanele sihlale lapho. Faith is a spiritual principle for profit, exchange, access and a force to have, and also our identity. Zawisho kancane. Faith is a spiritual principle for us to profit, to exchange, access, a force for us to have and our identity. Umuke waba sokholweni, you will profit. Njani? Hebrews 4:2: "For unto us was the gospel preached as well as unto them." Bese kuthiwa the word they had did not profit them, because when they heard it, they did not mix it with faith. Faith enables you to profit from that which the word is able to do. So ungalizwa izwi elavusa umuntu kwabafileyo, lihluleke kuwena. Linamandla okuvusa umuntu kwabafile, limvusile, lifike kuwena lingenzi lutho, ngoba uma lizosebenza lihlangana nokholo, bese kuba ukholo oluvumayo. The only way to profit from the preaching, from Monday kushunyayelwa lekhaya, the only way to profit from that which the Lord has been saying is not excitement, but it is faith through the declared word. Thina abazalwane, we have a tendency yokujomba, which is not a problem. Sine tendency nokulekelela umshumayeli, it's not a problem. Ukuthi uma uzwa nje sentence uya ngala, umlekelela aliqedele, but akusisiqiniseko that your life is going to change. Umsindo omnandi ufuna sikulinde mase kuphela umsindo ukuthi uyafana yini nento ade ishunyayela, because faith aims at the word and says, "I'm going to become that." Awu bazalwane bami, faith aims ukuthi uma kunezwe lokukhulunyiwe luthi ukholo wena fanele ube njalo. I'm going to simplify that one. An angel came to Maria to uzokhulelwa. UMaria kanjani? "What the Spirit of the Lord shall come upon you, zobe sowukhulela, into oyikhulele into engcwele kaNkulunkulu." uMaria responded and said, she responded and said, "Let it be unto me as according to your word." Ukholo luthi akusilwazi, akusiyi-information, is a reality that I must become. Manje thina siresponda with excitement than with faith. There is a response ya Maria uthi akube kimi njengokusho kwezwi lakho. The missing part to us believers is that it seems as if so, hey, the level of revelation that is in our days is beyond description, but lives are not changing. Angazi noma ni right ebusuku. Izovutha kodwa ngasekugcineni. Ake sihambe. Futhi kungenzeka ngingavuthi, ukhululeke uvuthe ngaye kukusiza. Uzawusizwa ile knowledge. So when the word has come, faith says uzoba nje. Kuyiphutha ukuthi intshumayelo iqala iziyokuphela ungazibona indaba. Hayi. Let me, hey, akufuni ngiyisheshise lapho, ufuna ngiyisebenze kahle. According to Romans 10:17 izothi, "Now faith cometh by hearing, and hearing by the word of the Lord." Uzwa izwi bese kuba khona ukholo. Ni right bazalwane bami? Kuthiwa uma uzwa izwi, then ukholo solukhona. Ngicela unote here that it is at the preaching of the word. That should leave you in faith. Manje uma sewushungeze ufuna ucheck ukholo, hayi smile. Ma uqeda ukuzwa intshumayelo, check ukholo lwakho. So lento ukuthi inkonzo iyavutha noma iyabantu, uzobona ngokholo lwakho. Check igauge yokholo ukuthi khona yini la usuke khona wahlala khona in the level of your faith, because the faith you have is equivalent to the word you are hearing. Sonke siwumkhiqizo weze silizwile. Ngaba sisindiswanga uma kufika ngumuntu wathi kithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe, sezwa lo myalezo wensindiso, sawuzwa. Jesu akafikanga, sezwa ngaye, sambona kulamazwi, samamukela kulamazwi, samthatha wangaphakathi kithi. Usimthathe kulamazwi, ukholo has enabled us that. Nikhona, bazali bami? Lokukholwa kuza ngokuzwa, when you hear the word and faith is. Manje mina isiluleko sami besingathi angathi ungaba ne-appetite of hearing the word. Ungayivumeli i-competition efuna ukudlula ukuzwa izwi, because ukholo lukhiqizwa into eyodwa, izwi. When the word has come, sesiyazi uzosala ukholiwe njani na. Sizayisebenza Mark chapter 9, Mark chapter 5 verse 27. Uthi kwakukhona umama wayenenkinga yomopho, wayesezwa ngoJesu. Isho njalo translation i-King James, ithi she heard about Jesus, she came behind esixukwini, wathinta ingubo yakhe. You know the whole story, but I noted the translation lekuthiwa i-TPT, ithi yona when she heard about Jesus' healing power, she pushed through the crowd. Kuthiwa umyalezo awuzwa wawuthi uJesu uyaphilisa, kwase kugcwala ukholo oluthi kusho ukuthi mangahlangana noJesu ngizophila. Ngani, Nkosi yami, ngisize kule ndawana. Wezwa ngomyalezo kaJesu ophilisayo, kwase kugcwala ukholo oluthi nami uJesu mangimbona ngizophila. Njengoba sibona nokuphila kwalomama umkhiqizo wezwi alizwile ngoJesu. Lezwi alizwile ngoJesu limshiye ekholini. Ilevel yokholo lwakhe for her healing is coming from hearing about the healing power of Christ. Bazalwane, banizwe kahle nto. Ma ufica abantu behlupheka ungakayi emadimonini, check isermon abayilalelayo. Ngazi noma ngikhuluma kahle. Ma ufica abantu bexakekile ungakayi ekuthakathweni nayo yonke into, check their hearing. I'm gonna simplify this one. Uthi omunye udokotela, uma ingane ingakhulumi, abayikhamisise emlomeni, bayi-check emadlebeni. Oh, nalahleka, ngoba kuthiwa akuphumi lutho lingangenanga. So when the word has come, faith is. Manje mina bengifisa ngathi ungahamba yikholwa that has an appetite for the word, ube ne-desire of hearing the word, because when it comes, faith grows. When it comes, your every area of life has a need for the word for faith to function. Ukholo nalo lungakwazi ukuphendula ezinkingeni. Check ukuthi wakwalizwa inizwe eliyimpendulo kuleyo nkinga, ngoba ngeke liphendule ukholo izwi lingafikanga. Faith is the byproduct of hearing the word. Nirayithi, bazali bami? Ngenzela ukuthi ubone kusuka kushwela, what do you call, Monday kuze kube namhlanje, ubone seyizobalula indlela eyaphambili, ngoba yonke into oyizwile, ukholo selizoplace i-demand, angibe njengoba kushiwo. So faith enables us to profit, but I'm saying we profit because there is a continuous hearing of the word. Ukholo lwakho lulingana nezo luzwile leyo. You underline lolu, ukholo lwakho lulingana nemiphumela esesandleni. Ngaba yikho lemphumela naye esandleni unless alikho ilizwe walizwayo. Manje lento yenza ukuthi ungabi naso isikhathi sokulalela yonke into. Ngisizeke Nkosi, nakucishe ngiphunyuka. Now leyo nto izokusiza ukuthi ungabe sowulalela konke, ngoba you are intentional about hearing and the intention is to grow your faith. So into negative angisenesikhathi sokuyilalela, imiqagelo yabantu angisakwazi ukuyilalela, abaphuphe uJesu angikwazi ukubalalela, akade beyeke uJesu angikwazi ukubalalela. Ngilalela abantu abazothi it is written. The stance esingi ngoba ngilungisa ukholo lwami manje, njengoba ngilungisa ukholo lwami kufuna kube khona ukuzwa njalo njalo izwi lenkosi. So at the hearing of the word, sesiyazi ukuthi ukholo seliyanda ngakwena. So when you hear the word, faith is, and that faith enables you to profit, ngoba kuyenzeka sibe sendlini eyodwa, sizintshumayelo eyodwa, abanye baphakama, abanye baqhubeka basale beme in the same level, because that the word has been declared akusisiqiniseko sokuthi uzoba njalo. Ukholo lwakho liqinise kuba njengoba kushiwo. Secondly, as I say, profit. Faith enables us to profit. Faith is our ability for exchange. Njalo uma uvela phambi kwaJesu ubuza ukuthi uyakholwa yini, because ufuna athathe ukholo bese akunika lokho okufunayo. Oh Jesus, uJesu akazi uvela kunike ngoba umntwana wakhe. Maye uJesu uyakholwa na? Because uzokune noma ungafika ufike nengcosana, uzokukhuza uJesu. Waze kwafika omunye ubaba naye kuJesu, wafika athi uJesu, hayi, nginikeza umfana, iy'nceku zakho zihlulekile, abapostoli, sengimletha kuwena, uma kukhona utho ongalenza. Wathi Jesu, oh, uma kukhona utho engingalenza. Wathi, baba, kokholwayo all things are possible. So uthi uJesu, hayi, lalela baba, ufike nemali encane, ufuna into enkulu. Ufana nomuntu ofika esitolo nemali yegwinya, acela isinkwa. Nizwile leyo part? Unothi uJesu, wena baba, iphutha lakho, lo baba ufike nengane egula serious, kodwa ukholo look below, alukho equivalent to the demand that he wants to place. Grow your faith, ngoba kuzoba ngathi akanamandla, kanti unawo, ukholo lwakho luncane. Uyohamba utshela abantu ukuthi imoto yemillion ayithengeki cash. Bakhona abakwazi ukuyithenga. Awunalahleka futhi. Ngithi mina uhamba ufakazi ukuthi imoto yemillion ngeke uyithenge cash, ngeke. Let me be honest with you, bakhona abakwazi ukuyithenga cash. Manje akuthi ngoba wena ungakwazi ukuyithenga cash bese sikhansela laba abanye bakhona. It's the same thing with faith, ukuthi akwenzekanga kuwena kusho ukuthi akwenzekanga nakumina. It's the level of our faith that determines the answers and the results we have. Is our ability to exchange. Uma nje bekufanele into bekufanele uyenze so that your life will have no limitations, no boundaries, grow your faith. Uma ungakhuliswa ukholo lwakho, noma bangakuphonsaphi, khona impendulo. Uma ukholo lwakho lungakhula, you have an ability for exchange wherever you show up. Amen. Uma uIsrael ephelelwa ukudla endleleni, bajika labantu, bathi, Moses, siphakele. Bazi kahle ukuthi akukho bhodwe, akukho msime, akukho mlilo, akukho lutho, akukho kudla la. Baya kuMoses, kwasho ukuthi ilevel yokholo lukaMoses seyingenza noma yini. Wabheka kuSimakade, balambile, baphakele, uThixo waphaka. The level of your faith, noma ungaphonseka, when you have grown your faith, ungene nempendulo lapho. And that faith comes by continuously hearing the word. That's my emphasis. Continuously hearing. Ungalivakasheli iBhayibheli yakho khona. Awusima ngokuthatha lokho, hayi, kubhaliwe encwadini yaJohn chapter, I think chapter number 7. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi, ngiyacela noma yini niyenzele. So ufune nje ukuthi iBhayibheli linendawo engakanani kuwena. And I'm going to say this with great respect. Ungavumi ukushumayela athi iBhayibheli. No sermon is above the written word. Ayizwanga? No man of God, no name of the man of God is above what is written in the Bible. The Bible is our final authority. Njani na? Ngizwe ngoJesu wathi kuyodlula izulu, kudlule nomhlaba, kusho ukuthi nomsima ngabazodlula, wathi kodwa amazwi ami kuze kube phakade, ami kuze kube phakade. So my appeal is that be a friend of the Bible, ngoba uma iBhayibheli ungalifundi, uyoduka uvutha, uyoduka nezilimi, ungene ehlathini ney'limi, ngoba baningi sibabonile beduka namandla kaNkulunkulu, beduka nawo ekhona, evusa abafileyo, ephilisa abagulayo, baduka nawo, because ungalazi iBhayibheli kubi. Ukuba yikholwa that does not understand the map yale ndlela esiyihambayo, ngoba we asihambi indlela entsha, no, ayishintsha le ndlela esiyihambayo, ichazwe yonke in the scrolls. All what we do, we align ourselves with the map which the Lord has given us, which is His word. Oh, my Bible does not have final authority into your life. Uyosithola emsamo. Ney'limi uyozisha emsamo. Namhlanje ngiyakululeka, be a friend of the Bible. Lala kulo, uvuke kulo. Cabanga lo. No, I think I heard the Lord, He said to Joshua, "This book of the law need not to depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night." Uqaphele ukwenza njengoba kulotshiwe. You are weak without the Bible. You will fail with every prophecy without the Bible. So when we go to the word, we know our faith is growing. When our faith is grown, the ability to exchange. We live in the terrain of possibilities. UJesu kulo baba, hey baba, uma ukholwa, all things are possible. Faith it makes us to access. John 3:16 ukubeka kamnandi. For this is how, in New Living Translation, God loved the world. He gave to the world. He gave His only Son. So when you are talking about the world, ukhuluma ngalokhu uNkulunkulu akuthandile. Wase enikeza ihlabathi indodana yakhe. Right? So ke sonke sithandiwe, sonke sinikeziwe indodana. And then wasengena istatement here, so that everyone who believes in Him will not perish but have eternal life. Kuthiwa sithandiwe sonke, sanikezelwa indodana, but there's a way to access eternal life which is in this Son, is faith. Uma le ndodana ungayikholwa, ulahla uthandiwe. Mangiphi akekho ozondwayo nabathakathi bangakini, uNkulunkulu bathanda njengoba ethande wena, ney'daba zangakini nazo zithanda nabonke labantu labo othi bathandwe njengawe, sonke sithandwe ngothando olufanayo. He so loved the world and He gave to the world His only begotten Son. Then He gave a condition that there is a way to access this life, eternal life. It is to believe in His Son. Uma uke wangakholwa indodana. Ulahla uthandiwe. Bazamama, lento yokholo ngicela niyibuke ngale ndlela engiyibeka ngayo namhlanje. Ephesians 2:8 will say, King James there, uthi, "For by grace you have been saved," bese ethi, "through faith, so that not of yourself, it is the gift of God." Kuthiwa kunesipho sikaNkulunkulu kithi ekuthiwa insindiso, kodwa asizi ngobuthandiwe, siza ngobukholiwe. Kuthiwa, "For by grace you have been saved through faith." Kusho ukuthi kungenzeka umusa ube khona kodwa uqhubeke ungasindiswa, ngoba uma lo musa sekufanele wehlele kuwena, i-channel ukholo. Angazi ni-right, bazalwane bami. If this grace, abashumayeli be-grace bakhona la endlini, bayichaza kamnandi, nami ngike ngibalele na ku-TV, but i-grace, uNkulunkulu usenzele kwaba kuhle konke, and iqiniso, umusa kaNkulunkulu usenzele kona kwakuhle. But when grace is preached without faith, it is a picture that no one will access. Uhlala unesithombe salokhu uNkulunkulu akwenzile, which is available for you, but when faith is not taught, you cannot access it. Bazalwane bami, right? God, so then faith enables us to access this gift, which is the grace of God. And then faith then is a force for us to have. Ukholo luba ngendluzula le banga ukuthi sibe nakho. Uma ubuka nje uRomans chapter number 4, I think verses number 19, zokuthatha yena bese ngichaza isitori. Uthi verses number 19 uchapter 4 incwadi yamaRoma, "And not being weak in faith," that is Abraham, "he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years old, and the deadness of Sarah's womb." Lalelani, bantwana basekhaya, uthola izwi kuAbraham ukuthi njengoba uthi ukhalela indlalifa, sizokunikeza yona, khululeka, uzoyithola indlalifa. Ajabule, uhambe iminyaka ingafiki indlalifa, azame iplani yasiso sizayo eduze, ukuthi ngoba uyabona ngathi kuyabambezeleka, ahlanganise, wahlanganisa, kwahlangana ngempela. Wathi uNkulunkulu, ngakungasho ngihlanganisa, mina ngathi ngizokunika, musuke uzinika, uyabona. Iqhubeka impilo, iqhubeka impilo, mase na 100 ke sitshelwa kana ukuthi ke wathi sena 100 years uyacheck ingane yafika lapha. Kuthiwa wacheckwa kuleso sikhathi, kwatholakala ukuthi ugugile, watholakala ukuthi isibeletho sikagogo sifile. So kuyabonakala ukuthi kule meko it's impossible that kusazoba khona umntwana. Bese kuthiwa uma siqeda ukuchaza lokho, bese kuthiwa ke nayi into esidida ngalo Abraham, ukuthi ukholo lwakhe, mayebuka imeko, kunokuthi ushone phansi lakhuphuka. He grew strong in faith. Ama translation athi waqina okholweni lakhe. And siyachaza lokuqina kunezinto amakuzona uma ekuthaneni uThixo ubiza izinto ezingekho sezikhona, uma ekuthaneni uthembekile lo thembisayo. Bese iBhayibheli, against hope he hope. Ukholo yi-force ethi uma ngaze kwenzeke kamsimanga kuzoqala ngalo. Angathi izoshesha iphele le ntshumayelo. Ngithi mina ukholo becomes a force ethi uma emlandweni, uma nje ngakaze kufakaze umuntu ngalolu daba, I'll be the first one to tell a story. God is able. Obazane bami, uma emlandweni wakulesibongo into enje ayizange yaba khona, if there was never such a celebration, luthi ukholo phusha, uzobhala umlando ngawe. Ukholo becomes a force yenza ungavimbeki. Wathi asibuka isibeletho, awakhululeka, wathi vese akusho ukuthi uyophuma esibelethweni, oh nalahleka, izophuma kula mazi. Oh. Wathi ubuka umzimba wakho ugugile, wathi akusho vese uyophuma kulo mzimba, uzophuma kula mazwi. Faith is a force. Awubusavimbeka mawukholiwe. Faith is a serious force. Awuvimbeki uma ukholiwe. Nezinto ezibalwa kuthiwa le yavimbisa ubani bani naye waye kuthiwa awusavimbeka. Omunye ubaba wamemeza, umama wamemeza ubaba, wamemeza uJesu, Jesu ndodana kaDavide. Bathi ngeke ibaba yini siyiqala ngayo le nto ukumemeza umuntu omkhulu kangaka, washo ukuthi usekholiwe, washo ukuthi usekholiwe. Noma bethi thula, bamchazela akuthi ukuthi akaboni, bamnikeza ipicture ukuthi awukwazi ukumemezela, kwasho ukuthi akasavimbeki, ngeke usabambeka. Sokholiwe angithi manje it is a force ebanga ukuthi ivula indlela kahlonga siphi. It's a force kuyophuma amanzi edwaleni. It's a force kohlule kulwandle olubomvu luvule indlela komumhlabathi bawelele ngaphesheya. It's a force ukudla kungaphekiwe kuyonetha njengemvula. It is a force amanzi emto ebaba ayoba mtoti ngamahlavu. It is a force. Bathi ukuthi kuzolunga ukuthi hayi khululani sengiyakholwa. Uthi ngiyasho impilo yami ayisoze. It's a force. Into noma bangathi bangitshela bathi nogogo wakho uyamhlula le nto, nomalume wakho wahlolo, uthi hayi impilo yami ayisoze soze ifa. Kuthiwa le khaya sonke sinje, uthi ngiyekeleni impilo yami ayisoze soze. Impilo yami ayisoze. Impilo yami, impilo yami ayisoze. Cela ukuqhubeka namavesi. It's a force. Faith then becomes a force ukuthi noma ngabe kuthiwa le nto ayikaze yabonakala, uzoqala ngakho. By faith Enoch was caught up, taken to heaven, that he would not have a glimpse of death. Faith translated Enoch from this life and he was taken to heaven. It was faith that kept Enoch from dying. Instead, he was taken up to heaven. Kuthiwa emhlabeni kwakhona ubaba wakuthiwa Enoch. Ithi imbhalo he walked with God. Until he was no more. Bese kuthiwa kuyachazwa kuthiwa ngoba wathi esaphila emhlabeni wafakazwa ngaye, kwathiwa he pleased God. Bese verse number 6 athi ke ngokuba ngaphandle kokukholwa awunakho kumthokozisa uNkulunkulu. Bazalwane bami, sengiqinile. Our definition of walking with God, umehluko wayini? Thina we know that you are walking with God because he has done wonders. And upon that sesingathi uyakholwa because we see the manifestation of power. which attest to the statement you are walking with God. From where I am reading, there is no reference of power manifested. Instead, he walked. Elisha. Then the question kwenzakala, and then basiza verses number 6, but ngoba loyoza kuye kumele akhole ukuthi unguye. Believe in the existence of God, wafaka ustop. Believe that God is real, wafaka ustop. He believed that God is, wafaka full stop. Wathi okunye nokunye angisangene mina, there is a God I know. Ukholo glues you to God even when he's not moving. Ukholo cause you to intertwine with God. Lithi iBhayibheli u-Enoch wabamba uNkulunkulu ngokholo. A good preacher said ncanana uNkulunkulu wathi ehlukana no-Enoch ethi uphinda ezulwini, wathi uyaqalaza sebehamba naye, wasethi uNkulunkulu, hayi, bese asekho isidingo sokuphinda emuva, sowulasala usuhlala. Faith glued him. Asha. He intertwined, he became one with him. And here is the story. Always good news. Kwabonakala emhlabeni kunomuntu ongekho, bese lithi he could not be found, wangatholakala. Bese kufanele babhale ireport ngokungatholakali kwakhe, bathi ithuna alikho, awekho amakhaza amthathile, base bethi lo uthathwe uThixo. Why? Because God is pleased with him. Faith is the ability that causes you to please God. Kungenzeki lutho, uvesele uthi ngizobalekela, singahlala phansi, nihlale phansi nina themba. No, ngiyabezwa bacela amandla, kodwa mina ngithe ngizobalekela kuwe. Bacela izimoto nkosi, bacela imisi, kodwa ngicela ukubalekela. Bafakaza kamnandi ukuthi ubenzeleni, kodwa mina Thixo ngifuna uma ngihlabelela ngithi ngiyifumele inkosi ensukwini zami zokugcina, ngizohlala naye zolo namhla naphambi. Ukholo liyambamba. Bathi bayalunguza ekamereni, bakufika ukuthi kuze kube phaka, kuze kube phakade lihlale lihlale naye. Oh, ukholo lwahlalisa u-Enoki noSimakade. Kuthiwa singakwenzelani msima ukuthi kufike.